Uyazi khona umuntu othola ukuthi wathandana nomuntu wesifazane. Wathandana nomuntu wesilisa. Uma ethandana nomuntu wesilisa base sebeyaqhelelana. Uma beqhelelana kwafika isikhathi sokuthi lona wesilisa noma wesifazane uyahamba emhlabeni. Uma ehamba emhlabeni uhamba nje emhlabeni okokuqala anihlukananga. Akazanga kwale nawe ozanga umale. Ngenkathi ungazanga umale naye engazanga kwale, lo muntu nabuye futhi nembatha ngokocansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Mina belembe leqabanye amalembe ngokukhalipho sishaka kashaya kangemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke lapho kunyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ukuthi usanda kusijoyina kule channel ngumlekeleli waKambanjwa impunga yesintu. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyancumela usizwa ziyamkhomba silale sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcela amabele. Umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbula tshatatsha utshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhotho. Uhlale kuyintokozo ke ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngifike la kwi channel yethu Impunga Yesintu TV. Anginitshele futhi bafowethu ukuthi zikhona incwadi esizibhalayo thina njenganempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu ekuyincwadi yethu yokuqala, kube khona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile kuyincwadi yethu yesibili, kuzoba khona incwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhoba. Bonke abantu bafowethu abafike e-office lethu eMphelandaba wempunga yesintu la sikhuluma khona zonke indaba ezisuke zixakile. Ngithi ake ngikusho lokhu bafowethu ukuthi ngiyacela ukuthi uma uzofika lapha eMphelandaba ikakhulukazi kubantu besifazane ngiyacela ukuthi ungafiki lapha ufake ibhluku. Ngithi akizicelele nje lokho bafowethu. Ibhluku bafowethu ngiyacela ukuthi nje ungafiki ufake ibhluku. Ngicela ukuthi uzame iskate. Ugqoke nje ngendlela ehloniphekile ufike khona sizokwazi ukuthi sikhulume nawe. Kodwa uma ungenaso iskate bafowethu ufike ukuthi ufike eMphelandaba, ufise ukuthi ufike la eMphelandaba. Ngiyacela bafowethu ukuthi ufike mzukwane usunaso. Ngiyacela futhi ukuthi uma umuntu wesifazane uzofika lapha kuthina ufike bafowethu umuntu wazi ukuthi awukho einsukwini zakho. Siyacela ukuthi uma useinsukwini zakho zihloniphe uhlale ekhaya ungantanti ukuthi uzofika la e-office lethu eMphelandaba. Cha, linda uze udlule uhlambuluke ube sesimene sikahle bese kube imake ufika bafowethu. Yiloko nje ngiyimpunga yesinto engithi ngikudlulise kodadewethu ukuthi uma uwazi ukuthi ukwensukwini zakho sicela ukuthi silihlehlise usuku ekufanele ukuthi sibonane ngalo, sibonane nawe sekudlulile. Thina sifanike nalabantu laba bathi ungafika ukusona leso simo. Labo bantu abantu abazithwalele, abantu labo abasebenza ngotikoloshe nezilwane. Thina sisebenza ngotikoloshe, sisebenza ngabantu abadala. Yingakho ke kufanele ukuthi uma ufika kuthina ufike kukesimene kuyisona. Yingakho ngithi akikubalule bafowethu lokho ukuthi nje ibhlukwe ngiyacela ukuthi uma ufika ungalifaki ibhlukwe wenze isiqiniseko futhi sokuthi awukho einsukwini zakho. Bekuyiloko nje bafowethu ngifisa ukuthi ngikubalule ukuze bonke abantu uma befika bazi ukuthi bamukeleka makuwe yesiphi isimo. Angidluleke lapho bafowethu. Namuhla bafowethu into engifisa ukuthi ngizoyibalula kakhulu. Ayikho bafowethu into ebhlungu njenganokuthi umuntu uthola ukuthi uyahamba uye ebantwini bamanga, mabefika abantu bamanga bafike bakutshela ukuthi wena washonelwa. Uthi mawubheke emndenini wakho uthole ukuthi akekho umuntu wake washona omaziyo wena ngenkathi usukhona emhlabeni uphila. Kodwa bona bese bame bona ukuthi wena khona ithunzi lomuntu ongasekho emhlabeni ohamba naye. Kufanele ukuthi ugeze uzushaye phansi ngonyawo impela naye lo muntu lo okuzwe ngaye lokho usho ukuthi indlela asebenza ngayo ayikho. Uthi lento ayikhulumayo uyamampunga ngesimo sokuthi phela wena wazi. Kodwa naye aqinisekise lokuthi wena khona umuntu owadlula emhlabeni ohamba nawe nethunzi lo muntu ongasekho. Kufanele ukuthi ugeze uhambe uye kubelaphi bendabuko
bafike bakugeza belaphi bendabuko ukuthi ukukhanya kancane ngesizathu sokuthi lo muntu owadlula umuntu lona wena owake wabanyamanye naye mhlawumbe uthola ukuthi umuntu enake nembatha naye awazi phela wena bese kuyakuphoqa ukuthi ngempela njengoba ugezela kumelaphi wendabuko kufana nokuthi uyadlala kufana nokuthi uyabambisa yazi khona umuntu othola ukuthi wathandana nomuntu wesifazane wathandana nomuntu wesilisa uma ethandana nomuntu wesilisa base sebeyaqhelelana uma beqhelelana kwafika isikhathi sokuthi lona wesilisa noma wesifazane uyahamba emhlabeni uma ehamba emhlabeni uhamba nje emhlabeni okokuqala anihlukananga akazanga kwale nawe ozanga umale ngenkathi ungazanga umale naye engazanga kwale lo muntu nabuye futhi nembatha ngokocansi wabe sehamba emhlabeni ngenkathi ehamba emhlabeni ngesizathu sokuthi nake nembatha ngokocansi kubalekile futhi kuyaphoqa ukuthi wena ntombazana uhambe uye kubo lo mfana uyogeza nawe insizwa kuyaphoqa ukuthi ufike emagcekeni hakubo bafike bakugeze esingazi ukuthi into lo eyokwenzeka kanjani ukuthi bakugeze ngoba awaziwe emagcekeni akubo nawe intombazana awaziwe emagcekeni akubo kanti umelaphi wendabuko ukuthi emeyidonsa lento wayibona ngempela ukuthi iyona wena kodwa ngesizathu sokuthi awunalo ulwazi lokuthi lo muntu owakwathandana naye nangehlukana usadlule emhlabeni usufana nomfelokazi nomfelwa ngesizathu sokuthi lo muntu obambisene naye ngokothando usadlule emhlabeni usuhamba nalelo thunzi kodwa wena wazi ukuthi lo muntu lona usadlule emhlabeni wena ubona sengathi izinto zonke zihamba kahle kanti azihambi kahle bakhona abantu abakesimene sinjalo yingakho ke bafowethu kubalekile mawumuntu uhlala amathunzi ampisholo uwasuse emzimbeni wakho uhlala ugeze ngoba kukhona izimo ezifana nalezo lezo zimo ezifana nalezo zike ziphoqo ukuthi ufike kubo umuntu bakugeze bona kodwa bakhona abantu ababelaphi bendabuko abakwazi ukuthi bakugeze ngokukubambisa nakuba kokuvukela ngelinye ilanga lento ifana nokuthi bafowethu mawushonelwe umama wengane nobaba wengane washonelwa intombi washonelwa yisoka kubalekile ukuthi mabeshonile labo bantu senake nalala ikakhulukazi uma uyisoka nentombi kubalekile bafowethu ukuthi uhambe uye kokugeza kubo kantombi ugeze kubo kasoka asazike wena nsizwa ukuthi uyogezwa kanjani kubo kantombi ekubeni unecala phakathi komuzi wakhona ingakho kubalekile ukuthi usenze isimo sokuthi uyawugeza umuzi wakhona uhlawule kuze ube muhle ukuze makwenzeka kuvela umshophi bakwazi ukucabangela ukuthi bakugeze nawe baba wengane kubalekile ukuthi uhlawule ingane zakho ukuze makwenzeka umshophi ngoba ikusasa laziwe bezokwazi ukuthi bakugeze bakwazi ukukwenzela lowo shwele ukuthi bakugeze bakususe ithunzi limnyama ngoba kophela imali mfowethu nawe dadewethu uhamba ubambisa kubelaphi bendabuko ngoba angikubeke kucace bafowethu ukuthi uma kushoniwe kini noma kukhona umuntu oseduze kwakho oshonile uma uzogeza kumuntu omelaphi wendabuko usukubambisa usuke wenzile ukuthi into zakho zibe zikhanya ngaleso sikhathi kodwa leyo nto kohamba isikhathi ikuvukele ibhlungu kakhulu bafowethu lento ngoba uyabona enkathini namuhla thina sabantu abasha sidonsa kanzima siyayifuna imisebenzi asiyitholi sifundile sagogoda kodwa imisebenzi asiyitholi impilo yethu ayiyi phambili yini eyenza ukuthi impilo yethu ingayi phambili ingoba thina sithema sisuke emakhaya siye ezikhungweni zemfundo siya kofunda sathi masifika lapha sifike saqoma safike saqonywa masiqoma siqonywa saphinde sayiphula imithetho yesintu ekuyiyona esengamele nekuyiyona esigadile oyukuthi uma nabantu nibabili ningaganene akufanele ukuthi nembathe ngokocansi sabe sesembatha thina kwafika isikhathi saqeda saqhelelana ema-university omunye waphuma wabheka le omunye waphuma wabheka le kwabe sekufika isikhathi sokuthi oyedwa wethu uyadlula emhlabeni mina njengamanje nakhona umuntu engangithandana naye nawe khona umuntu owuthandana naye mhlambe osadlula emhlabeni kodwa ugeziwe izinto zakho zizohamba kanjani kahle hayi bafowethu bengithi ake ngithinte nje lapho ngeyimpunga yesintu ngenzele ukuthi wonke umuntu impilo yakhe ayiphilayo ayibuke ngese elijulile ukuthi njengoba ibambekile ingayi phambili
ayikho yini mhlambe into ekufanele ukuthi ayenze akekho yini umuntu mhlambe owadlula emhlabeni okade uthandana naye emva kwaloko wangagezwa ukuze ukwazi ukuthi wenze inhlelo ezifana nalezo ukuthi abakubo mhlambe bakwazi ukuthi bakwenzele ishwele ukuthi ugeze angageqiki amagula mina bafuthu ngimpunga yesintu uma ukuthi uyazifisa ukuzithola incwadi zethu sithinte kuzona inombolo lezi ozibonayo lokho edlula noma ukuthi futhi uyafisa ukufika emphelandaba wempunga yesintu uzoxoxa nathi sithinte futhi kuzona inombolo lezi lokuzibona la ukwazi ukuthi nawe uzakhele sakhe isikhathi ofisa ukuhlala ngaso nathi phansi angibonga kakhulu ke bafowethu ukuthi niyibuke lemfanekiso eqoshiwe ngiyacela ukuthi nidlulisele nakwabanye ngoba nakubona iyokwazi ukuthi ibe usizo olukhulu ngiyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Lomtothembele kuye wena Lomtothembele kuye wena Lomtothembele kuye wena Lomtothembele kuye wena Ngoba mina ngithi ngoba mina ngikwenza kodwa Ngoba mina ngikwenza kodwa